bangamakhosi akwaJuda. Bathandekayo uManase wayeyinkosi no Amoni ayinkosi yakuphi yakwaJuda. Babephethe izintabo. Mntaka baba njengokuba kuthiwa mina ngumfundisi wala eChildren of God. Amen. Yabona bakhona abanye abafundisi base Children of God. Amen. Yabo uma sesiqala phela abasekho laba abaphathi abaphambili. Yabo abasekho laba ama-founder asendulo. Sesiyaqala sithatha izintabo. Yabona ukuhamba sekuyaqala inkonzo yajika ayisahambi njengaqala. Amen. uNkulunkulu uyabheka ezulwini ukuthi lebandla ngaliqala kanje kodwa manje sesishintshile akusahambi ngaliyandlela umthetho wakudala. Yeah. Mntaka baba labadoda wakhona abokhezekile abaphathi bakudala babeqhuba ngentando kaNkulunkulu. Yeah. Amen. Manje ke amadodana athatha ifashion siqhuba ngefashion. Yabo sokushintshile ukuthi umdala thina siyashintsha thina sihamba ngale tayela zamanje. Yeah. Yabona sekukhona la kusala khona. Amen. Yabona lendodana siyaqala yakhela phi izinto eziphezulu. Funa ukubuka yizwe ukuthi mina ngiyakwazi ubaba wayehluleka kwakha ialtari kaNkulunkulu funa mina kulakha libe phezulu bonke abantu babheke lokho. Mntaka baba mawungafisi ukujabulisa izwe jabulisa uNkulunkulu bonke okwenzayo jabulisa uNkulunkulu makubheke uma wenza into yenze uyibhekise kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyibheka ngayiphi indlela ujabula ngayiphi indlela. Amen. Mntaka baba uma nazi usasemncane uthathwa udumo. Yabona ufuna nje ukuthi izwe limbone ukuthi ume kanjani konke akwenzayo ukwenzela izwe ukuthi limbone. Amen. Yingakho isihloko sendaba lamakhosi akaJuda aqala ukuphambana kodwa uManase nguyena owaphambuka phambi kokusukaNkulunkulu. Qhubeka nikaNkulunkulu. uManase wadukisa uJuda nabakhileyo eJerusalema. Uyabona uManase uqala manje udukisa abantu. WaJuda nje uyabadukisa. Uyabakhipha enkolweni kaNkulunkulu. Ubafaka enkolweni yakhe. Basobo mntaka baba bakhona. Bathi akuhambi kahle lapha enkonzweni. Woza kimi. Hayi singabe sengithuma mngwenya. Akayeke likhapha dosoza la kimi. La kithi kuhanjwa kahle. Yabona sengishilo mngwenya. Ngithi akayekele lapha. Mina ngithi akeze la eChildren of God azokhonza khona. Yabona uyamheha. Yabona uyamdonsa uthi makeze. Mayifika lapha suyamlahla manje yena lapha bebambe kahle. Yabona akukho obekumphazamisa abe ezomemisa uJesu ayinkosi nomsindisi. Manje ke ngichaza ukuthi uyabadukisa uyabakhipha enkolweni. uManase uyabakhipha bonke uyalimusha lonke izwe. Basobo mntaka baba ungakhishwa umunye umuntu la ibandleni athi kungcono ngale kwelinye ngaphandle. Mntaka baba hlale lapho uNkulunkulu abeke khona futhi la akubizele khona. Yabona khona la kubiza khona uNkulunkulu uthulele uthi wahamba manje ukuyaleya inkonzo uyokuthola ukuphila kunaphakade. Ufika wena ngoba ugushwa umoya. Yabona uzofika uhlale la. Yabona noma yabona lapho uthunyiwe umoya kaNkulunkulu. Hayi ukuthi uzobiza umuntu fika lapha vele nawe uzolalela uzobalula basabasalwa. Qhubeka nikaNkulunkulu. Verse 10. uJehova wakhuluma kuManase nakubantu bakhe. Uyabona ke uJehova uyambiza uManase ukhuluma naye kanye futhi nalabo abantu abamlandelayo. Ngiyabona sengifike ezulwini yanidukisa nini ufika uNkulunkulu yangibiza ceda mangibiza ibandla ngishile la ibandla lingilandele malifika le ngiyamiswa lapha ngoba phela inkolelo yenu nikholela yini anikhona uNkulunkulu ngime ukuthi ubaba uNkosi wathi indabula labantu ukuthi ubani uthe hayi uNkulunkulu uthe. Yabona ekakhulu ubani wayenza so umuntu wasezweni umuntu kaNkulunkulu ongamazi ukuthi uyile ezulwini mayihamba idlulela emhlabeni noma akayange uye esihogweni
wena uthi ubani washiya negama elinje fanele sihambe kanjalo uma emgodini uzoya emgodini naye ngoba ukutshelile umuntu othi hamba kanje thanda mina ngihambile ngiyemgodini ngiyongena emgodini ngiyongena libandla lo lingena ngabantu nami ngoba lihamba ngomthetho wami alihambi ngomthetho kaNkulunkulu uma uhamba ngomthetho kaNkulunkulu suke emntwini yenza lo ufuna uNkulunkulu uqobo lwakho kube kancane kaNkulunkulu kepha abalalelanga uyabona-ke uyabayala uNkulunkulu basuke lapho abamlaleli uNkulunkulu kanye nabani naye uManase bantwana basekhaya bheka la ubiza umuntu omkhulu uNkulunkulu ophethe ijiko zezulu futhi woza la ufika wena uthi uNkulunkulu ungakwenzi ungenza isono wena uyaqhubeka wenza isono emva kalokhu yaphi emva kalokhu yesihogweni phela lo muntu lo mayikhuzi wathi ungenzi lo uba lo nkampulu yesihogweni uma umlalelanga uyaphi yesihogweni mongalalela uNkulunkulu yabona usigebengu uma ngabe ukhuza umntana uthi hey ungayihambi le ndlela sebusuku wahamba ngayo watholakala ebusuku abantu abagangile nawo bathatha bakufake ejele qhubeka kancane kaNkulunkulu verse 11 ngakho-ke uJehova wabehlisela izinduna zempi yase-Asariya yabona umuntu ongalaleli uNkulunkulu waseyabahlisela izinduna zempi yase-Asiriya ukuthi abeze yabona manje sewuyimpi manje sewuyimpi ukuthi abeze ngoba labantu ngibatshelina abalaleli manje ke sefanele manje kuza igora zizobabamba takababa pasopa nawe usathane ngoba ungalaleli uzokulanda usathane akubikise esihogweni lalela ukuze usidlule usathane ungaye esihogweni uye embusweni kaNkulunkulu qhubeka kancane kaNkulunkulu zambamba uManase ngamaketanga zambopha ngozankosi zambuyisela eBhabheli uyabona-ke zalisa eBhabheli uyabona-ke zambamba bathi mabeceda ukumbamba bafaka izankosi yabona njengesiboshwa siboshwa sibikiswa kuphi ejele isiboshwa sibikiswa ejele kodwa yena bamikisa eBhabheli yebo lapho ayokuthola khona ukuhlupheka mntakababa wena mawuthathwa la ungenzanga kahle ubikiswa esihogweni uyokusha yabona uqala utrafeke kancane fana umuntu ogulayo agule kancane abathi uyakodotela ngasini umbamba ukufa uyokhumbula uyothandaza ubiza uNkulunkulu wakho Hallelujah. kube kancane kaNkulunkulu verse 12 lapho esekuhluphekeni wanxusa uJehova uNkulunkulu wakhe uyabona-ke uthe sehlangabezana nenkinga wamkhumbula uNkulunkulu ukuthi anxusele ekuqaleni ngitshela athi bazalwane ufike lo muntu lo wadelela wenza abantu ukuthi bakholwe uye ayekele uNkulunkulu bakholwe ithixo zakhe wenza ithixo ithombe wafuna ukuthi bakholele kuzo ithombe kodwa manje uhlangane nobunzima sobuya kubani kuNkulunkulu uqala ukuthi uNkulunkulu amsize mntakababa kungafiki leso sikhathi mfuna uNkulunkulu manje akusize manje akusize manje kusasenesikhathi kuyadingeka kusala kube kancane kaNkulunkulu wazithoba kakhulu phambi kaNkulunkulu wawuyisa uyabona-ke manje uyaqala uyazithoba phambi uyazehlisa lokukhukhumala kwakhe uyazehlisa ubeka phansi wakhuleka kuNkulunkulu wabona wayethi wabobaba wakhe njengoba kutshela uhamba ngefashini yabo uthi wobaba hayi mina lento yenza wobaba mina ngeke ngiyenze kodwa manje uyakhumbula maseqalekile ukuthi lo uNkulunkulu ubaba wayekhuluma ngoNkulunkulu manje ke sekukhosa manje azethobe kulo uNkulunkulu wabobaba ammemeze Amen. uthi inkosi ngisize ngoba usuhluphekile ufana nomuntu uma senjabuleni umuntu uma senjabuleni uyamkhohlwa uNkulunkulu uthi mase exakekile amkhumbule uNkulunkulu uthi inkosi yami awuzungisize uthi ngaphuma edakeni aphinda abuyele edakeni yabona ubuyele enkingeni yabona ngathandaza ngithi inkosi ngisize ngingabuyeli kuba isigebengu
akusiza uNkulunkulu akukhiphe esigcingini umntwana kaNkulunkulu uthi hayi suka abantu abangani uyibhari wena uyibhari yabona vele nje siyayengeka emhlabeni yabona bese yaphenduka ubuyela khona esonweni kuba nginika uNkulunkulu kudeda masinyane mina ngifuna hawu umahlangu uthi angikhulume kakhulu but yilocal vele ngathi ngiyilocal ngathi ngishaya ilocal ayithuzayo bengithi ngeke ngishaye ilocal namhlanje bengizomkhombisa ngiyakwazi ngikhuluma ngiphethe isikhathi kuba nginika uNkulunkulu wakhuleka kuye wancema nguye wezwa ukunxusa kwakhe wambuyisela eJerusalema. Uyabona-ke wakhuleka wazihlisa wabona uNkulunkulu ukuthi ngempela le ndoda iyangithini wayizwela hayi mana lapho manje ungasaqhubeka wayizwela uthe mayiqeda ukuyizwela wayithatha wayikhipha enkingeni wayibuyisela kuphi eJerusalema. Mntakababa uma uNkulunkulu mawucela yayizwe incwadi ithi uma ucela kahle uNkulunkulu uyakuzwela akakubaleli amachapha akakubaleli awuqale khona wamosha khona njengami ngizofika la ukukhumbuza ukuthi wangenzani kodwa uNkulunkulu azange amkhumbuze ukukwenza lezithixo zakhe enza konke lokho amlingo wakhe wayekhohlisa ngawo abantwana bakaIsrayeli kodwa uNkulunkulu wasiyamqolela wambuyisela kuphi eJerusalema ukuthi ayomdumisa khona. Mntakababa nawe dumisa uNkulunkulu endaweni yakhe ethempelini lakhe. Amen. Ngesikhathi afunda ngaso uNkulunkulu nithi hayi bazalwane umusa kaNkulunkulu mawube nani abakundlela ushilo wathi akanazivakashi futhi nami bazalwane asinazivakashi. Amen. Hayi khona